Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni simenyiwe la ekhaya kaZulu kwaMashu ka-G. Uthe umndeni wakwaZulu ucela sibavakashele ngoba khona inkinga ababhekene nabo. Asami. Namhlanje sivakashele-ke simenywe umndeni wakwaZulu. Usucela u-Black Life akasondele ngapha ngoba kuney'nkinga ababhekene nazo and abasazi ukuthi-ke nabayilungise kanjani. Sawubona sisi, unjani? Ngiyaphila. Cela ubingelela ababukeli uzisho ithi igama uba. Sanibona imali emakhaya, igama lami nguSiphokazi. Siphokazi wakwaZulu. Ngizuchile. Uchile. Okay. Siphokazi wakwaChile. Khona la kwaMashu. Sivalele la ekhaya because siney'nkinga ezomndeni esingakwazi ukuy'xazulula. Yeah. Okay. Sawubona ma. Yebo, sawubona ngane yami. Siyaphila njani? Siyaphila. Ngisacela nje ungibingelela ababukeli usho ukuthi uma uba. Ngiyanibingelela ababukeli. Igama lami ngingu-Oliver kaZulu. Oliver Zulu. Yebo. Okay. Sisi uwena obhalile Yeah. uthinta u-Black Life-ke. Sacela nje uqale phansi utshela ababukeli ukuthi wayisila. Ngibhalele ka-Black Life TV because ekhaya siney'nkinga like nama-qualifications ezingane kodwa imisebenzi asiyitholi. Siya-apply-a yearly, monthly kodwa imisebenzi asiyitholi. Kusho ukuthandaza kwesinye isikhathi uzubona ukuthi uyacindezeleka ukuthi uyathazama umthandazo uyacindezeleka. Angazi noma hluke khona imimoya noma khona umuntu oganga ngathi yini ekhaya asazi. Phezu kwalokho sithi samfika le ndaba yokuthi asisebenzi siyaxabana sisodwa out of the blue nakhona asazi ukuthi kwenzakalani. Asazi. Okay, ngiyakuzwa. Ngicela ukuphindela emuva nje kancane. Ngiyakuzwa uthe la ekhaya nina ama-qualifications. Mhlampe ungashusho ukuthi nibangaki, omunye unani, omunye unani, omunye unani. Mina nami ngasho ukuthi i-qualification yakho ngasho ukuthi ukupheka like u-chef. Okay. Mina ngi-teaching. Usesami une-degree in housing and development and something social science but yes kanjalo. Mase ukuthi ubhuti wami une-IT. Naye kuyaphinda ngempela. Okay. So ngoba uthi-ke na ubona ngathi kunemimoya enesandla lana. Mhlampe la ekhaya ukhona la seniyanaya khona niyobheka or mhlampe khona uthola amaphupho. Ngike ngazi because asixoxelani ngamaphupho. Kodwa mhlampe uma uyaphupha angazi. Mina kodwa angiphuphi kodwa seke ngaya kuLweqadebe mina side lami. Okay. Ngithi ngiyozama usizo. I-reading yakhona ngikhathi ngiye kwi-consultation yakhona nga-understand okunye kodwa nganga-understand. Kwasho ukuthi-ke angikwazi ukuqhubeka cause kwasengibiza kakhulu ukuqhubeka izinto zazidingakala zaziningi and imali nganganayo ukuthi ngiqhubeke. Ngase ngiyeka lapho-ke. Okay. No, ngiyakuzwa. Masimuve la kuleli phuzu lokuthi uthi nala endlini seniyaxabana. Mhlampe iziphi nje igama ongayibala nixabana and ingqondo ibuya nini ukuthi hayibo lento esibanga ayikho. Izigameko ziningi especially thina as ama-siblings. Ziningi igameko. Khona nje lokuthi sixabanela khona ngaxabana ngakhona nosisi wami ngixabanela ukuthi ngangifuna imali yami. Because ngangimdayisise ama-earphone yabo. Kwase kusuka kwathwisteka amagama indlela thizeni. Kwaba into enkulu kwagcina sengibeka isandla. Yabona nje kuningi. And lokho wena wakuthola kungekho normal. It's not normal ukuthi ngathi into encane kanjani ukuthi ngicela imali ukuze kubhebhethe kuze kuhlale umndeni kuze umndeni ube meeting. Sabanje meeting enqaba. Into encane kanje. So kungenzeka ukuthi mhlambe i-pressure yokuthi akusetshenzwa wonke umuntu uyacabanga ukuthi what's wrong.
and then nigcina senibe Kungenzeka nexovana. ukuthi khona ilokho nokuthi abanye bethu bafuna ukusebenzela ukuthi hayibo nami sengifuna ukuba independent nami ngiphume yabo yonke leyo nto nje. Okay, ngoba wazi ukuthi-ke na u-Black Life TV, I'm sure khona ohleli lapha ekhaya ulalele and owazi ukuthi akhona ama-post somewhere ongasiza. So ungasuyikhulumele kwi-side lakho nje ungathini kumbukeli. Mina ngine-qualification ye-B.Ed, intermediate and senior phase, I specialize in life orientation, technology and English. Uma ukuthi ngikhona ozwayo osami emakhaya ngiyacela manje angithinte enambeni yami 060-877-8377. Ngiyatholakala na ku-Facebook uNonhlanhla Chili. Ukuthi bakhona ku-Facebook nakhona ngiyatholakala. Okay. Ngiyazi ukuthi i-qualification yenu o-IT o-chef no-thisha. But-ke na uvulelekile ukuthi maqhabuka noma iliphi ithuba. Noma yini. Ma ukwazi ukuthi-ke ubeke isinkwa etafuleni. Yebo, kodwa mina ngithanda kakhulu i-labour. Ngithanda ukusuka la endaweni. Because ukuhlala ndawona angikwazi. Impilo yami yonke ngijwayele ukucaluza. Ngisho ekhaya endlini ngiyacaluza ngiyaklina. So ubusy babukeli udinga umsebenzi uzomkhwishizisa. Yebo, ngithanda wona umsebenzi. So manje-ke ekhaya ngoba uthi-ke na anisebenzi nonke isinkwa sibekwa ngane eziko, ibhodo ebekwa ngane eziko. Sizama kosasa. Mina kwesinye isikhathi ngiyabamba amakhanda abantu. Yebo. Manje wakhuluma ngamakhanda ngoba ubone lami. Cha, banjani. Oh, okay. Ngiyawenza amakhanda. Okay. So kule issue yakho ngoba ade ngiqala ngayo bengifuna ukuthi na sisowele la kuma bakhona ababukelayo makukhona ama-opportunities I'm sure bazosithinta su Black Life bethi na nansi opportunity wozobamba ubuqhubeka nempilo kwalo usafuna lento oyifundele wena. But-ke okunye-ke mhlawumbe usungakhulumisana cause ne-chemist lesiZulu as well ka Black Life. Mhlawumbe sokhulumisana nodokotela bakhona babone ukuthi bona bangasiza kuphi. So ngiyezwile-ke ngobuthe inkinga uthi lokhu uzomunye umlilo kube kuvumbuka omunye umlilo ngala njengoba indodakazi sishilo. Uma yena angase nje athi qephu inkinga abhekene nazo. Inkinga engibhekene nayo yiyo yona le yokuthi angisazazi noma ngumnikazi waleli khaya noma nguyena. Mhlambe masingasiqala ekuqaleni le yokukhuluma ngekhaya ngoba bisakhuluma eceleni. Umbukeli wasekhaya akakaluzwa lonke udaba. Indaba yaqala kanjani? Njengoba ngiqale eqaleni. Indaba yaqala ngokuthi ngaya kamasipala. Ngiyofuna indaba yendlu yami ukuthi i-value yayo ingakanani. Ngoba ngangi-applyela impesheni. Impesheni kaSASSA. KaSASSA ngo-2017. Ilapho ngafike ngathola khona ukuthi kanti ngihleli nje mina angazi ukuthi ngino 19,000 ama-rates. Ngawabuza lama-rates kanjani ngoba phela angitholi incwadi yama-rates, angitholi lutho. Ngesikhathi ngisayithola ngangihamba ngiyokhokha. Ebesethi-ke omunye wakhona-ke wawungeze ngani kuzobuza ukuthi imalini ama-rates akho. Ngithi mina njengoba ngasuka ufuna isikweletu. Ngasuka kanjani ngiyofuna into eyisikweletu. Bese bethi cha-ke iy'ncwadi zakho-ke noma kade zingafiki sasiy'thumela ka-B thina B1180. Bese ngiyabatshela ukuthi ka-B1180 isekhaya likasisi wami wasemzini owashonayo. Akhona kwami. So iy'ncwadi zala ekhaya bona bayithumela ka-B. Babeyithumela ka-B zama-rates. Kwenzeka kanjani ukuba bayithumele ka-B ekubeni i-address yala ekhaya? Bathi phela kubhaliwe ukuthi ngigadile lapha ngigade iy'ngane zikadadewethu. Kodwa ingane yakhona ngibe ngihlala nayo la endala. Enye ihlala eChesterville. Lapha kwakuhlala abantu
abaqashile. Yiso nabo bebuye bangafuni nokukhokha. Ngoba phela vele sihlele ngokuhlukana. Kufanele ngibuye ngiyo-check-a, sengimdala. Kufanele ngibuye ngiyo-check-a ukuthi bayakhokha, bafika bayinxwahela. Kwesinye isikhathi ngafika sekuthiwa nje umuzi sewahlala igebengu. Abasekho sebahamba. Ngazama ukuthi ingane besiyindadlana ake ihambe iphindele ithi kuyohlala khona iy'nsukwana. Sibone ukuthi siyisolva kanjani inkinga yakhona. Hhayi, ingane yathi ayi, ifike kwangadlaleka yabuya. Hhayi-ke ngidlule-ke lapho-ke. Indaba isizosuka ngo-2020. Uma ngifika la ekhaya kade ngisedrobheni. Zifike zithi ingane kufike bakamasipala bacishe ugesi bathi u-78,000. Ngathi mina hayi bo, u-78,000. Ngizothathaphi-ke u-78,000. Hhayi, ibe nkulu le ndaba kamasipala. Bangene behla benyuka secinyiwe-ke. Behla benyuka-ke. Abanye bafike bathi bayangivulela. Abanye bangikhokhisa imali. Ngaphela nje imali. Befuna o-300, o-500. Sebeshintshana nje ngami. So base bebona bona indlela yokuthi benze imali elula. Benze imali elula. Sebeshintshana nje ngami. Kwesinye isikhathi mhlambe mangiholile impesheni fanele ngibeke 1,000. Ubekela bona. Ngibekela bona phela ngoba bazoshintshana mhlambe isonto elilodwa noma 2 weeks wonke bebuye. Omunye nje wafika kwakungo-6. Kukhanya-ke ngenhlanhla. Wathi ena, hawu uyayitamizela nje ugesi kamasipala. Ngifuna u-500. Ngathi mina ngizokuthathaphi ngamnikeza u-300. Wathi angiphumi nje la endlini ungawufakanga ugcwalisele ngo-200 rand ngaphezulu. Ngasethe le mali yokugcina-ke amnikeza-ke u-500. Kwaze kwafika omunye owaba nesihe nje wathi gogo hambe uyo-aplayela ikhadi. Ngahamba ngayo-aplayela ikhadi. Ngihamba ngokhokha le ngase-Durban Station. Kwathiwa kufuneka u-2,600. Ngacela-ke iy'ngane la ekhaya ngoba futhi kusebenza umuntu oyedwa la ekhaya. Futhi naye umsebenzana nje ongasile. Ngathi asihlanganiseleni u-2,600 lofuna bakagesi. Sawuhlanganisa-ke u-2,600-ke lafakwa-ke ikhadi-ke. Kuthe ngo-2023 ngakade ngisemakhaya ngoNcwaba. Mangifika la, hhayi, webantabami ngoba sasukuthenga ngo-700. Nanku u-700 amanothenga ikhadi. Bahambe la e-tuckshop nqabe ikhadi. Baye kwenye i-tuckshop lenqabe ikhadi. Baze baye esiteshini eSpar. Mabefika eSpar, hhayi, eSpar balibheke balitheste ikhadi bathi liyanqaba ikhadi livaliwe. Hawu, i-prepaid? Yebo. Okay. Hawu, livalwe kanjani bo ikhadi? Hhayi, bese siyasuka-ke. Sithola imoto ngakusasa. Bathi asiyephi? Emhlanga. Engathi impela kwafika kwathiwa i-Martin West evale ikhadi. Bamusho nje ngathi unkosikazi womlungu bani igama lakhe. Wathi uyena-ke olivale oliblockile. Kwama kanjalo-ke. Uthi uliblockheleni? Ublockele phela lesi sikweletu sesiko-400 and bani ngalesi sikhathi manje. 400,000? Silokhu njalo nje angazi usikhula ngamalini ngenyanga noma ngonyaka angazi. Njengoba manje sesiwu-500. Okay, so manje-ke ugesi nenze njani? Waliblokha kwaze kwaba yinini? Angazi iy'ngane zazama zenzani. Angazi. Bazama ukuthi bavule. Sinawo nje. So ngoba phela ukwi-community yakwaMashu and Mahleli lana kunama-structures.
ikhansela lona lathintwa ngalolu daba ngoba phela umuntu wempesheni angithi. Angazi sengaya kangaki. Yabona nje umuzwane kuthiwa u-19,000 ngasuka ngaleso sikhathi ngaye ekhanseleni. Khansela-ke sengiqiqe kulo kwakubani ngisazi kwakushezi kwaze kwaphuma kwawusibani na still ngalokho ngihamba e-sport center bathi athi asihlangane abiza baka-water no-water naye yakhulumela ukuthanda ngiyazi mina le ndaba ngabizwa kwathiwa ngivulela ifayili yavula ifayili lapha ekhanseleni lamanje kaji kwaxhutshekwa njalo kwathiwa angilethe iy'ncwadi zonke lezi abayifunayo kumele i-certificate nobani bani no-30 bawubani bomyeni nobani konke lokho yonke leyo nyakanyaka Izinto zokuprove ukuthi-ke na awusebenzi. zokuprove ukuthi eme-pension konke namakhadi kwathiwa azolukhuze azolungiswa kufakwe lapho kwenziwa-ke kunayo nje ifayili laphana eyihlalele nje lapha ekhanseleni. lapha ekhanseleni. Okay, so laba-ke labade bethatha iy'mali zokuthi bathi bayakuvulela or bekusabisa abantu obaziyo amagama abo. Angibazi basafika ngisho nokufika-ke manje. Okay, so manje ngoba bethi-ke na ukweleta lo 500k ngeke ngakuze usho kancane bethi bafuna ukukhipha la endlini. So bafuna ukukhipha la endlini. Abakakusho-ke lokho basakhuluma indaba ukuthi nje bangifakele efonini bayangilethela ama-messages bathi masipala uthi unesikweletu esingaka sesiyadlula lesikweletu sakho sesiya kuma-mail. So umuzi ma wawuthenga noma-ke nawo wawuthatha? Wawuthenga nini? Ngo-86. Ngo-86. So it's over 30 years umuzi wakho. And then today abakwazi ukukusiza regarding lesi sikweletu. Hayi abakwazi ukungisiza bathi uyabiza. How many bedrooms? Bathu 4 bedrooms. Okay, so uma yena angathanda ukuthi kwenzakaleni ngoba usibekele lolu daba and nomphakathi uyabuka and nomphakathi ungathola ukuthi khona omunye ohleli lapha ekhaya going through the same thing but akazi ukuthi kwenzakaleni. So wena ngokwakho-ke yini ofisa ukuthi uBlack Life akusize ngayo? Uma engakwazi nje ukungisiza sisulwe lesi sikweletu ngoba amandla ukuthi ngifike ku-500,000 anginawo. Kanti futhi enye into ebuhlungu eyangivelela ngisasebenza. Ngithe uma ngiyeka emsebenzini ngangisebenza ka-education. Ngithe uma ngiyeka emsebenzini imali yami yeminyaka yami ewu-5 yadliwa. Ngahamba ngayaluza ngiyifuna lento. Okokuqala nje ngaqala ngabhalela khona ePitoli. Ngathi nikwazi ukuthi nithi mina ngiqale ngo-1981 ukusebenza. Mina ngaqala ngo-1973. iPitoli yangiphendula yathi asazi lutho ngawe thina ngaleyo minyaka. Hamba uye lapho usebenzela khona. Ayi ngabona ukuthi hayi kubhedile-ke bangabe iPitoli iphika. Ayi ngaphinda futhi ngaya omunye umuntu wangiyalela wathi angiye kuphi lapha kusebenza khona uMkhwebane. Umkhwebane? True. Cha, i-office kaMkhwebane bekuthiwa yini? Lahamba igama ngoba usubuza. Kulokhuza ku-room 22 ku-commercial. Ngahamba ngayo kuleyo ofisi-ke. Umvikeli womphakathi. Into enjalo. Kwathi uyasiza. Ngahamba ngayo ngafika lapho. Hhayi afike wangibhalisa umfana waprocessa wathi uyongifonela. Nangempela wangifonela ngeza kuyena. Wafika wangitshela ukuthi akuveli lutho nje ku-computer emayelana nawe. emayelana nami ngoba side isikhathi
u-1973 nje akaphumi akaveli nhlobo And ngokusebenza amaphepha kakhulu. wathi akuphumi lutho nje manje abakwazi ukusisiza. No, izimo obhekene nazo zinzima kakhulu and for umuntu osekhulile ukuthi na ufile under i-pressure engaka. But-ke uthe ikhansela lavula ifile uzokwazi usinika imvumo ukuthi sikhulume nanalo regarding le matter le. Ningakhuluma nalo aninankinga. Even nakamasipala nakhona will have to inquire nabo. Awunankinga futhi nalokho. Hey, angazi yena noma bazosuka baze beze la ekhaya bazopetulula izinto ezizongenza kube senkingeni. Yini ziningi nezinye ezifihliwe. Ubona ugesi lo ufihliwe. Ngiyibona. Ngiyayizwa mayilo i-concern yakho. At the end of the day fanele senze sure ukuthi-ke na ngelilanga nifiki la sekuvaliwe kuthiwa niyakhishwa. Ileyo nto le engiyisabayo ngoba khona ney'ngane and uma ukuthi niyakhishwa la nophelelaphi. Angazi impela. Because enye imali leyo sekufanele nithole indawo yokuhlala. And umuzo ikhaya, I think-ke neyikhaya lezizukulwane leli. Yebo. Kufanele kube ikhaya lezizukulwane. So thina into esizoyenza sizo-check-a with ikhansela sizwe ukuthi ithini i-progress regarding le matter le. Of which-ke nasho ukuthi sazobuya futhi sizovakasha la. Khona sizokwazi ukuthi siqhubele phambili because nomphakathi uzolokhu ubuza ukuthi-ke na umama wagcine kwenzeke kanjani. Wagcina ilungile yini indaba yakhe. So mase sibuya lana sizothola ukuthi ikhansela likhona yini. Khona kuzokwazi ukuthi ku-addresseke le matter le. Ngoba-ke na abantu bama-pensioners as far as I know ikhona some sort of assistance abayitholayo. Ngoba lo 500,000 uzothathaphi ngikusaqualify for i-loan as well. Because if you are working class bungakwazi uku-apply i-loan uzama ukuthi ukhave isikweletu. But manje uhola impesheni. So what is expected ukuthi yenzeke? So ithina lapho-ke sizongenelela khona shuthi sisazobuya la ekhaya uyozosixosha. Hayi akunakinga. Sisazobuya la ekhaya uyozosixosha usuthi-ke na sengi-right manje nina. But okusalayo asikwazi ukuyishiya indaba ilenga. Fanele senze sure ukuthi-ke na phela unyaka sesiyazi sonke ukuthi simiphi. Okay. The reason ngithi kuphela unyaka vele sekusele iy'nyanga ezimbalwa niyazi ukuthi-ke nama-processes athatha isikhathi eside. Hey, mhlawumbe sengalala ngisho ebusuku. Yeah, kodwa-ke sizokwenza sure ukuthi senza ama-follow up. Ukhansela wakule ndawo uba? Undlovu. Yebo. Okay. I know. Siyabonga kakhulu. Yo, niyayizwela-ke emphakathi ukuthi-ke na izimo iningi and ziyagqilaza. Uma lana uhola impesheni kodwa iy'kweletu ngaphezulu and usesabela ngisho nekhaya lesizukulwane sakhe. So thina siwu-Black Life soyenza sure ukuthi-ke na senze i-follow up, sikhulume nekhansela sizwe ukuthi-ke na udaba lamama selukuphi nendawo. Ungakhohlwa-ke nawe uma unenkinga usimemeze size lapho ukhona sibone ukuthi singakusiza kanjani. So Black Life TV, please don't forget to share, like and subscribe. Ngiyithanda kakhulu. It's the Black Life TV.